sahamba amazwe ukusebenza kwaMjikijelo nami wengakufihla uMjikijelo ukuthi umfana amkhonzile nomfana ukuthi ngoba ke wengayikhohle ibrand yakhe bayeshe ethi yabona mfana yimi lo uwe lo yabo yimi lo umina olapha yimi lo uwe lo yabo so kwakuningi ke engifundayo kuhamba kwesikhathi uMjikijelo naye wakhothama uthe makhothama uMjikijelo kwaba nomsindo endimeni kaMaskandi umsindo wacishe wafana nomsindo wabakhona uhambe umgqumeni uMjikijelo engafuneki empofana obhuti ungizwe Mchunu kanye noKhathidi umfoka Ngobe ibona babephethe uhlelo lapha nababe lindiwe bekade bephesheya ukuthi babebuya izobe sifihla inkosi yoMaskandi umgqumeni uMjikijelo ngiyakhumbula lapho uthi wangena ngentuba yetende waperform ingoma athi ngibona nje ngaphekwa yibhofa njengoba umbona ngisho same thing ephinde yenzeka kumina ngo2017 kuhamba uMjikijelo kwamaphumulo kwasala kwakhandwa izinkulumo kade mina ngazwa omama ngazwa ubaba kaMjikijelo umama kaMjikijelo abafowabo bakaMjikijelo ngalala ngisho mina uMjikijelo nje uhamba mhlambe inyangeni ezazimbili ezedlule ngangade ngikhona kwangubani sikhuluma ukuthi igame soyimisa kanjani ekhala ngokuthi ke asigadlane manje ngoba uyixoxa lento yokugadlana uyabo sengiyixoxa manje ngoba nami vele sengidiphile manje ivele manje ngoba sengihlele esihlalweni sefana ngikhiphe ezinye imfihlo ezalapha phansi lapha makusakhanda makusakhanda ngabe singafi nalezo mfihlo uyabona ziyakhanda ezinye izinto ayagadla ngingathukela ubala kuba yabo waxoxa nami ngayiqhatha ngenhloso uyabona ke so sasixoxeleke nomjiki lokho kanti ufaka ingoma e-studio ngize ngiyetshela igenge ngithi mina hey ngeke ngimgadla ngoba mhlawumbe uyangibhayizisa ngizothi ngithi mina ngiyancweka avela aqhama engancweki ethi kodwa mfana wami ngokhulisile uzokwazi ukwenze nje uzokwazi ukwenze nje ngikuzala mfana yabo ngathi ngeke ngigadle